Yeah, let's go. Dona batsini board, crazy yakhuka kalishisi board. Yeah, crazy inkinga ngempela bakhala masitela ngaphandle. Yeah, no limit, no pressure, no plan B. Dona se-4 ngisiphushela isibhangi ngisikhandela iplan, I'm the big boy. Yeah, I'm making big moves with the gang. Hlala ngicleaning, ngithanda ifashion. Well in the highest, ngathi usasa itripa sithengisa sungela itripa is for sale, was a tag. Yeah, this is up to the world. Dona khuphuka ungabheke move, ungabayeki hamba phezulu kwabo. Dona khuphuka. Kuku sengiphakade with the sharks, don't tem problem ngisifunela isaga mina yabonga obrigado noma yini poza ya noma yini patra noma yini crazy ufikile kadlala ukhanda ifilimi sifunela icheck igcwalele bag ngangimoshela isikhathi manika I'm brand isuke endleleni yemali ma brand laba dinero antangatatlanga la laba mali laba yindlo la mafuna ivesi ikhuluma ngemali na uyazi ntwana yikho amahala do isizaphinda sisitwadle do check iprice unga afford do wemshaye awushaye izule wemshaye seshaye skata siko seshaye wemshaye awushaye izule wemshaye seshaye skata sike seshaye wemshaye seshaye